Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. Now guys, remember last week's episode ended off with Njengayo asking uPhetheni for the name of the guy that she cheated with. So this episode starts off continuing from that scene. So uPhetheni uhlezi laphana embhedeni, but you closing her eyes, you can see which she's not going to do lento eshiwo uNjengayo. uNjengayo looks at her, he's like, hayi bo, ngidinga ukwazi ubani lo owahexeza naye, nginikeza igama engilifunayo. uPhetheni is like, okay fine, ngiyavuma ke, ngalenza iphutha, kodwa ke ngiyacela ukuthi siyiyeke lento, awuyiyeke lento please Njengayo. uNjengayo is like, angeke ngikwazi, ngifuna igama mina kuphela nje, igama Phetheni. uPhetheni is like, okay ke, ufuna igama, mina ke ngizokunikeza amagama. uPhindi yena, uNtokozo, uBhubhu, oDiketseng noPhele, ngingamkhohlwa kanjani ke uNomfundo? Uyakhumbula wena wajela nesekhathari yakho, ubukisa ngami izwe lonke leli, ngihlekwa nje, ngihlekwa ngabantu, a top businessman ehlulwa ukuvala uziphi. uNjengayo looking unbothered there, he's like, despite everything oyikhulumayo, akusizi ukuziba, mina ngifuna igama. uPhetheni is like, yey Njengayo, ngikuxolele for 30 years. 30 years wenza amanyala, ngixolela wena amanyala wakho, wenza amanyala ngiwakline. You overreacting to this act of mine as if indlula zonke izona ezikhona la emhlabeni. uNjengayo then says, yazi umehluko phakathi kwami nawe kuthi yini? Wena uyawakhumbula wonke lamagama, mina nje ngifuna igama elilodwa nje, yilona engilifunayo. uPhetheni then says, ngixolele amagama amaningi kulo 30 years. Into engiyicelayo kuwe yukuthi uxolele igama elilodwa. Let this thing go Njengayo. And then the scene just ends like that. Next scene ke amatshitshi abhizi ayacula kulelo camera abazivalele kulo. uSamkeza in the kitchen uyaqoba, she's cutting ama-veg laphayana. Then uVelephi comes through the door. uVelephi is like, hayibo, namanje kusacula, kanti lamatshitshi wenu akakhathali, kunini besho phezulu ngengoma, since kusile nje, hayi cha shame banehaba. And then uSamkeza is like, how? Yazi bangikhumbuza ngisesemncane ngesikhathi nami I was in the same type of chichi groups and whatnot. uVelephi is like, mina nje ngisasho namanje ukuthi asikho nje isidingo sayo yonke lento yokuthi fanele uzigcinele umendo, ulokhuzana, ube msulwa, isidala nje sonke, isidala nje yonke leyo nto. And then uSamke then says, on the day womemulo you feel very proud because like uyisebenzele lento yakho, you've kept yourself well, so it's something worth celebrating. uVelephi is like, manje ke uba proud ngomemulo. Hayi mina like ngincamela nje ukuthi ngizenzele imali, ngibe nemali, ngibe ubusinesswoman successful nje, yonke lento lena nje no. And then uSamke says, okay ke businesswoman successfully, ngicela ama-carrots lawa yana. uVelephi is like, mina ngidlulisele wena ama-carrots. And then uSamke is like, yeah, how yini? uVelephi then says, ngokuba amatshitshi nje so kufanele sibaseve. We hayibo, saze sasha bo. uSamke then says, Velephi, ngeke kushintshe that ukuthi lamantombazana amatshitshi, ngaphandle kwalokho bayizivakashi, fanele sibaphekele, sibanikeze ukudla, like ngiyaxolisa ukuthi ngeke ukwazi ubajoyina. And then uSangweni walks in. As uSangweni walks in, uSamke is like, oh Sangweni, ngikubekela ucustard efrijini. uSangweni just keeps quiet azihlalele phansi. And then uSamke is like, hey, okay fine, mina ngizamile. uVelephi is like, namanje uwi-strike Sangweni, namanje usavale umlomo, uthule namanje awukhulumi. Hayi shame, uzimisele kule strike sakho he. uSamke then says, niyayizonda lento enukayo. She looks at uSangweni, she's like, Sangweni,
Angazi noma kumgomo or something like that. Remember guys, uSamngweni said yena kwi-strike sakhe akagezi nokugeza. UVelaphi then says angithi uzitshela ukuthi uyazi yena uSangweni. Hayi cha mina ngifuna ukubona nje. Uyabona njengoba ethule kanje ngimthanda kabi nje. Qhubeka nje uthule uvala umlomo wakho nje. As she's speaking like that, uVuma walks in through the door. uVuma's like, wena umzane, looking at uSangweni, ngifuna ulethe la sonke leso stoko osidayisayo. Namhlanje nje leli business lakho liyaphela. Ngizwe nje ukuthi uyadayiswa lana kuphithizela ingane zithi zizothenga kuwena uzongithola kahle. Then that scene just ends like that. Guys, uVelaphi is just jealous over Amajiji. I was just like, ayikho lento ayikhulumayo. She's jealous because she has a child and now she's acting as if Amajiji are making noise or something like that. Anyway, next scene, or actually still in the same scene, Amajiji, we see them ekamereni kuyagidwa. The one girl uyagida or uyasina, she's busy kuyacula laphayana, and then uSamke comes in with a tray of ukudla. uSamke says, hey nazi nangijabulisa, and lethe ukudla. She puts the tray down and then she's like, ngithi nje angibonge zingane zami ngokuziphatha kwenu ngesizotha esingaka, nadlalela kude nabafana uze nifike lana ke. Yazi ningikhumbuza mina ngey'nkathi zami. Kodwa-ke njengoba nazi ukuthi umemulo kaSibongile, it's coming, or we're going to have umemulo in the upcoming 2 days. Lokho-ke kuchaza ukuthi nisazohlala nathi la ekhaya kuze kufike lelo suku. Ningabi worried kodwa sizoniphatha kahle. And you can see Amajiji, they are happy then. The scene ends like that. Next scene, guys, uKwenza, it looks like he's having a meeting with his family. Uma wakhe, ubaba wakhe, uVusi and uTrina. uKwenza standing there while all of them are seated in the living room. So uKwenza goes on to say, Baba, ngiyaziqhenya ngawe. Futhi ngiyaziqhenya ngale ndlela ongikhulise ngayo. Ninoma, of course. Ngiyathemba ke baba ukuthi uzongeseka for the next steps of my journey. Ngicabanga ukuthi yisona sikhathi esiright sokuthi sibambane siqalise ngengxoxo zamalobola. uVusi is like, hayi bo, unobola bani wena? And then uKwenza then says, well, ngilobola uSibongile Mbambo Vusi. Unjengaye is like, how? Otandotano, uqinisile ngalento. uKwenza then says, baba, engikudingayo njengamanje njengomndeni wami omuhle yikuthi ningeseke sidrafte incwadi esizoyihambisa le eXhobo kwaMbambo. uGcina then says, Kwenza uqinisekile unesiqiniseko sokuthi uready? I mean ukade ukudivorce manje. Umshado yinto enzima kakhulu. Uzokwazi ukuyimela lento oyiqalayo? Njengaye says, hayi kanti-ke mina ngicabanga ukuthi fanele simseko uKwenza kulesi sinyathelo asithathayo. He looks at uKwenza, he's like, yazi mfanami, for the past 20-something years you were umfanami omncane, kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi usukhulile ke manje, uyindoda ngempela ke manje. Ngiyakuhlonipha lokho okwenzayo futhi ngiyakuthanda. Hayi mfanami cha, ngiyakuhlonipha ngempela. Then he says, can someone take iphepha nepeni siqalise sibhale le ncwadi? We need to be careful with our wording. Vusi awubheka ipeni laphayana nephepha. And then uVusi gets up, you can see Shem uKwenza. He's so excited about this whole thing of proposing to uSibongile. Next scene, uNomfundo usendlini. She looks bored, she's going through her phone, and then she calls uSamke. uSamke, obviously, uMatasa, guys, she's busy with umemulo. She's still busy with her business in Balenhle. So Samke answers the phone. She's like, hello. Nomfundo's like, Samke, how yini? Ngikuthole ngesikhathi esirongo yini? uSamke's like, no, asikho wrong. Kodwa hey, uyazi nawe ukuthi hey, la ekhaya or endlini izinto zimatasatasa. uNomfundo then says, yindaba ezinhle ke lezo. Yini kwenzakalani?
uSamke's like, hawu, umemulo, ngizocela ukuthi ufike bandla. Then uNomfundo says, hayi ngeke mngani, angiboni ukuthi ungumqondo omuhle loyo. Angifuni nje ukubhora abantu ngendaba zami. Obviously, she's talking about the fact that she went through a breakthrough, so she's not the best person to be hanging around. uSamke's like, Nomfundo, what better way yokuzijabulisa ngaphandle kokuthi ube nabangani bakho, uqoqe nabangani bakho? Like, this is the perfect setup. uNomfundo's like, ngizocabanga mngani. And then uSamke's like, yazi usangikonota wena. Uthe wena nomxolisi you guys ended things kodwa angichazelanga isizathu sokuthi nihlukane. Mele sikhulume mina nawe. uNomfundo's like, phela wafika unjengaye lana waspenda usuku. In fact, waspenda iy'nsuku, wasuka lapho-ke yasuka lapho-ke ingxabano phakathi kwami nomxolisi. uSamke's like, hawu, yini usumbuyisile? Hawu, kodwa waluza lo omunye-ke futhi. Unje uNokuzana, uNomfundo then says, no, hayi, like hayi ngendlela enjalo. Kodwa-ke ngabe ngihamba amanga if I said kulula ukudedela unjengaye. uSamke's like, okay. Uyazi ukuthi uchaza ukuthini lokho? Shithi khona into emnandi ayitholayo unjengaye angayitholi le kwakhe. That's why he keeps coming back to you. uNomfundo's like, yeni bo. uSamke's like, how? It's true love ngoba yini enye futhi. Into eseleke manje ukuthi yonke lento ayenze ngokomthetho-ke akwenza unkosikazi wesibili. uNomfundo's like, isithembu, hayi khohlwa ngeke, angisifuni mina isithembu. Mina ngi-right ngempilo yami, umfana wami, umuzi wami, ngi-right nje. uSamke's like, lalela, uyayenza lento ayenzayo, angithi mahala. So kumele-ke akuthathe. Wenziwa kanjalo-ke. After all, inhliziyo ithanda la ithanda khona ngisho. Then uNomfundo, they end the call. But you can see ngathi uNomfundo it's like she's kind of convinced of what uSamke is saying. And I'm just like, Nomfundo, hayi ngeke. Next scene ke uVelephi uKwambalenhle, she's counting her money when stock taking or something like that. She's counting her money while writing something down. So while she's doing that, uSipho comes in Mbalenhle. He says to uVelephi, esitade, awu, shoo, billionaire, ngiyabona ndoda. And then uVelephi then says, yeah, phela ibhizinesi lami liyabhukhwa every day, so as she's saying that, phone kaVelephi vibrates, iyaringa, but it's on top of the table. uSipho then says, ubani loyo? uVelephi's like, hawu, yini unomona Sipho? Vele phone iyakhala mengabe ubhizi uyasebenza wangempela-ke. uSipho then says, ngempela Velephi. uVelephi's like, yebo. uSipho's like, manje pho awani lama-hearts engiwabona kwi-screen sakho. uVelephi's like, hayibo, imimbuzo emingaka. Hayibo, hayini bo. Hayi ngeke Sipho, uzongibangela isicefe lana. Ngibhizi mina. Uhlanganaphi lapho futhi? As she's speaking like that, uSangweni walks in, guys. Uphethe plastic lo omnyama, the one you put rubbish in. He comes in and he starts taking the rubbish, throwing it le phansi Mbalenhle, starts throwing it around. uSipho looks at uVelephi and then he says, hayibo, ungene yini umfowenu? Sangweni. uVelephi gets up, Sangweni then throws the stuff around. He looks at uSamke, he's like, hey wena, uthanda indaba zabantu wena, ungena indaba ezingakufuni wena. Ngikukhuza okugcina-ke manje. That time he's pointing at her face. At this point uSamke, she's from the back, she's standing there. Everyone's looking like what's going on. uNokuzana, uSangweni is pointing at uSamke in her face. Obviously uSipho's also not comfortable with that because that's his aunt. uSangweni goes on to say ukuthi uphinde uyenze lento, uyezwa? Yiyona nto ezokwenzeka lana. He spills more rubbish, guys. He goes to some lady's table and then alokhu zadiliza ama-drinks. The girl there, she's screaming. It was chaotic. uVelephi sathi, Sangweni ima. uNokuzana uSipho ufuna ukubamba uSangweni. uVelephi like, ima myeke. uSangweni is like, hey wena Samke,
wena eyam nawe ayiphelile. Usipho's like, hey baba, yey wena, that time you want to hit uSangweni, but uVelephi is now holding uSipho. uSangweni just walks out like that. uVelephi is like, myeke Sipho, myeke. The scene just ends like that. I'm just like, yo, lo mfana. Minutes later, guys, or few hours later, angazi, we see uSamke, we are clean up, we are right? She's with isebenzisa khona. She's cleaning up. You can see the chaos that uSangweni caused. They're trying to clean that up. uSamke is busy talking to the lady, lo sebenza laphayana. She's like, nizothi ngasho. Leya ngane inamadimoni straight ayikho nje. As she's speaking like that, uSangweni comes in. He's like, angithi ucabanga ukuthi nginamadimoni. Next time-ke uzobona uSathane uqobo lwakhe. Uyangizwa ukuthi ngithini? uSamke is like, yazi wena, yey wena, yazi unesibindi. Uyabuya uzalana, he? uSangweni is like, yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho ngitshele? Yini inkinga yakho nami? Yazi ngifike lana. Ngabuncenga ngathi phuma endabeni zami, kodwa iyaqhubeka. Yini inkinga yakho Samke? Fanele ngenze njani manje? Uyasuka lapho uzodlisa ubaba, kuduma wena nje ekhanda likababa. Umhlise ushefu ukuthi aqede ngebhizinisi lami. Ngoba ngenzeni kuwena? uSamke goes on to say ukuthi ungenwe yini Sangweni. uSangweni is like, ngingenwe amadimoni, angithi kusho wena. Then he kicks Umgomo that is there. He takes the lower plastic. He gets the plastic where they were packing all the things that he took out. He takes all of them out. Rip stuff there, guys. I'm just like, uSangweni. He's like, ngeke wenze imali lana while mina ngingayenzi. Ngeke uyenze imali lana. And then he just leaves like that. Lo sisi-ke osebenza laphana. She's like, hayibo, uyagula yini lona? uSamke is like, ngizodila naye lona. Ngizodila naye. That time she looks so pissed. I've noticed that uSamke, when uSangweni's family is around, which is uVelephi and uVuma, when uSangweni does things to her, she keeps quiet. But when it's one-on-one with Sangweni, listen, she answers him. I'm just like, at this point, I need uSamke to teach this boy a lesson because, listen, it's too much at this point. Next scene there, we see uPhetheni. Ubhizi ngamaplanti wakhe. She's busy trimming iplanti laphayana. Then uNomfundo comes in. She's like, koko, yazi uBoy ushiye le ncwadi. Angazi ukuthi uzitshela ukuthi uzofunda kanjani eklasini njengoba eshiye le ncwadi. And then uPhetheni then says, hayi uzoba right, abangani bakhe bamkhonze kakhulu, bazomboleka incwadi. Then uNomfundo says, uyafuna ukukhuluma? uPhetheni looks at her. She's like, ngikhuluma ngani Nomfundo? Nomfundo's like, angithi ngiyakwazi mina ukuthi mawutrima ibonsai, mawutrima amaplanti wakho usuke ungekho right. And then Nomfundo sits down. She's like, ngilalele. uPhetheni then says, unjengaye akafuni uyiyekela le ndaba yama-DNA test. uNomfundo then says, izodlula yazi. Naye-ke, he will also forget about this too. Kuzoba ngathi ayenzekanga yonke lento, trust me. But you can see uPhetheni's eyes are teary. Hey, I shame. Last scene, guys, uNjengaye is at uNomfundo's house. He's pacing, walking up and down. Yambani ukuthi unevas ubhuti. uNjengaye is like, asifayithe nje ngalento, asifayithe. Yifunde nje loud and clear. uNomfundo uphethe i-envelope. Kusho ukuthi i-envelope ephethe ama-DNA tests. Then Nomfundo's like, into yomndeni nje nalena sibalukhulu. Awufuna ukuyenza privately mhlampi. Then she hands him over the envelope. uNjengaye takes the envelope. Kodwa yambona uyangangazela. Guys, he can't even open it. uNomfundo's like, okay, fine, give it back. I will open it. She goes on to say ukuthi ngizokuvulela wona. Mawufuna ukuthi ngizostopha at any point. uNjengaye start qhubeka. All we see, guys, is uNomfundo. She opens the results. She looks at them. But you can see it's not a good type of look. She looks at uNjengaye. uNjengaye just freezes and he looks at her and the episode just ends like that. Yeah, guys, I wonder which is which because Angithi did a DNA test for both uVusi and uKwenzo.
I hope next week, or not next week, tomorrow we get to find out, or in the next episode we get to find out Uguti, like what's going on, so that we put this matter to rest. Anyway, guys, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.